Hawu Majidi, sekumele sihambe manje siye egrawundini. Hayibo, uyaphika wena. Ngempela cha ngisiyabukwanela. Hawu, ma-out. Okokuqala uyazazi ukuthi unesifuba. Mina ngeke lo ngilindana nawe ngikutshele lokhu ubhizi ukhwehlela lapha. Bethu, sekumele sihambe manje. Lindo noSihle sebeshiyile. Ya, fesihambe manje mfethu. Sabela. Hayibo kwanele uyaphi indoda? Bafethu, ibhola lidlala ngenyawo, hhayi ngobuso. Babe niyasho nje ukuthi angifuni ukuhamba nami ngoba ngimnyama. Yazi nje uma esihamba nami esiyeka abantu beseyisa. Okay, hambani nina, ngizogoduka mina ngekhaya. Naye ukwanele. Umuhle yini wena? Emloni, mina ngishaya into maziwu-5, wangibhayizela, ufuna ungakudlana le yakho. Uyenze leyo nto ngizokubhonya ngitshele. Yini manje le? Kaze izinto zaba lezi. Umuntu useyazifaka ikhadi esikhwameni. Wena khadi, kusukela namhlanje sizoba umngane wami omkhulu. Yazi I wish ngathi uMlondi noMelvin bengajahwa i-dinosaur kodwa. Ukuze bazobuya kulelo ground beze la kumina. Hayibo. Ama-dinosaur kade afa nje. Manje leli liqhamukaphi? Mlondi, ehlisa izwi. Khululeka wena mngani wami, ngeke isithole le dinosaur. Awisho ngathi ngadlula nezulu leli dinosaur. Kwanele mfethu. Ayisekho le dinosaur mfethu. Ayingeke, mhlawumbe isakhona. Mfethu uzobuka ayisekho mfethu sambeni. Hayibo. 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 Mnganami. Nomlingoni. Hayibo mfethu, usuyahlanyani. Ukhuluma namakhadi angasile abhedayo manje. Mnganami. Ayisho ngathi aqhamuka imoto la emgaqweni. Konele mnganami. Ngeke uphinde wenze okunye futhi. Mnganami, I wish engathi ngaqhamuka ibhanoyi. Kufanele ngicongole ikhadi lethu. Elethu cha. Khadi la umnganami ngedwa. Ha mfethu, ngumnganakho. Cha. Usiyena umnganami wena. Hawu mfethu kwanele. Kwanele mfethu ima phela. Hawu mfethu kwanele. Daba yezinto ezimnyama nje. Kanjani bafethu kumele siyiwine le game. Phela today khona mina uMelvin noma kanjani soyiwina le game. We ukhuluma uMelvin umuntu washeba izikole ngikhokhele epaleni. Nayo sihlezi vusa into ezakudala. Anike ukukhuluma nina inkomo. Kuyafana futhi sodliwa ngo-5 mil lapha phambili. Ingakho team yethu izohlezi idliwa. Hlezi ngiyi-positive. Uphinde futhi ube ubaba wami. Yikho konke kumina. Ngiyabonga sisi wami. Oh, yazi izolo kwenzakaleni? Ngithena ngihamba ngoba uMelvin noMlondi bebengixoshe bengafuni ngodlala nabo ibhola ngoba bathi ngimnyama mina. Ngahamba ngathi ngihamba endleleni ngahlangana nesikhwama lesi. Ngathi ngiyasivula lesikhwama, boom! Ngahlangana nomngane wami omkhulu ikhadi. Ikhadi elilodwa nje kuphela uzolenzani? Awukwazi ngisho ukudlala uqhezethi nje ngalo. Hhayi sisi wami, leli khadi linomlingo. Linomlingo? Hayi bo, ayikho-ke nje leyo. Phela thina sikho opopayi. Ngoba ungikholwa, ngisho noma yini oyifunayo, ngizokwenzela ngikukhombise. Ngifuna ngeke. Awenze inkukhu sibone. Ngoba vele siyadinga la ekhaya. Boring. Kodwa thi kukhombise. Mngani wami, sicosa iphi inkukhu. Sanibona. Yebo Mlondi, unjani? Ngiyaphila qhawekazi. Kwanele mfethu, sebusodlala idiski phela. Sengimpofini manje. Kimi nalapho. Ufuna ukubonisa ngami lapha egrawundini ngihlekwa abantu. Awukwanele. Safuna ukuhamba nani nini? Ngcono ngihlale nosisi wami ongithandayo ngempela nokuthi ngangile ngihamba nani. Okay, ngeke sisakweyisa-ke Kwanele. Please, asihambeni. Hamba Kwanele, uzobuya sengivuthiwe ukudla. Plus sengiqedile nokupheka. Hawu please wafethu, asihambeni. Hayi, okay. Eh, uze nalikhadi lakho asambe. Umshubodwa, umshubodwa. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb, to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside, when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument, or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument, or just Ngeke ngenze imoto fana ibu. Yazi mfethu uqinisile. Mngani wami, usenzele imoto phela. Khona sizokwazi ukugibela sami. Yo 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 yo. Bazogcwala mase Ingoma yami, isle ngoma idinga amalayisensi. Mshayeli, ngicela ungilalele ingoma yami. Mshayeli, bambe. Manje nje Mlondi. Yona mfana, letha la lelo khadi. Kusukela namhlanje lelo khadi sokwelama. Yes. Hayibo, usuyahlanya nsimanga. Uba uhlanyayo manje wena. Indaba uzonzani phela mina kusabo yegele. Bebafana ngithi azishe. Segrawundini ke la. Ngithi azishe. Bafethu bese niqedile ukuhlala lapha ningingeni imali yami. Wena ngani? Ubhuti wakho. Hayibo mfethu, khuluma. Hey, wena uma kancane. Uphi uKwanele? Sorry sisi. Sacela singamthola uKwanele. UKwanele akekho uhambe noMlondi akakabuyi. Asambe mfethu, shuthi lo mfana kadlulanga tata. Ah, siyabonga sisi wami omuhle. Sambe. Ngiyaxolela bandla Mlondi. Yazi ngishaya kabuhlungu kanjani wena Mnyamane? Ngiyacela bandla. Cela ungangibizeli lelo gama lehli kahle. Yela, uma umnyama umnyama ayikho into ezokwenziwa lapho. Thatha ikhadi. Ushiye ngedwa. Thatha phela Mlondi. Siyalifuna. Mina sengamukelile ukuthi ngeke ngibe nomngane. Kodwa engikwaziyo ngisisamo neqiniso ngithanda kwena nje. Awukanele. UNkulunkulu wakhetha ukungithathela abazali bami. Angisathandi nami ukulokhu ngikhalela kusisi wami. Qhawekazi naye usamdinga umama njengami. Ngiyaxolisa Kwanele. Bengingazi ukuthi nina ninoqhawekazi beninabo abazali. Ubuzowazi kanjani kodwa? Ngoba ngihlezi ngihlekisa ngami, ngihlekisa ngekhaya lami. Esalakha nosisi wami sobothi singasizwa umuntu. Kwanele ngicela ungixolele ngakho konke. Ngiyathembisa ukuthi ngeke ngiphinde ngibize ngamagama futhi ngeke ngiphinde ngikucone. Futhi ngizokwenza sure ukuthi akekho ogcunayo, akekho futhi obiza ngamagama. Ngempela Mlondi. Ngiqinisile Kwanele. Futhi-ke nje ngicela ube umngani wami. Futhi ungeza noma yinini ekhaya uzongivakashela senze izinto njengomngani. Ngiyabonga. Mfethu mntanami, asambe sodlala i-PlayStation ekhaya. Yini manje leyo? Awuyazi i-PlayStation Kwanele? Cha, ngiyazi leyo nto. Asambe wena uzobona ukuthi imnandi kanjani i-PlayStation. Shuthi kusakuningi-ke, kufanele kufundise kona. Uyaphi manje nomfana omnyama Mlondi? Igama lakho Kwanele. Futhi akayena umfana omnyama, ungaphinde umbize ngaleyo nto. Hawu yini manje ngawe usamkhulumela vele umngane wakho omnyama? Usho kahle umngane wami uKwanele. Ungaphinde uyisho leyo nto. Xolisa manje kuyena. Angifuni, angeke ngiyenze leyo nto. Ngathi into yoba yisiphi isilwane? Cha cha cha. Imfene noma inkawu ingaba right. Kwanele, sigange ngaye lo. Ngiyabonga Mlondi ungikhulumela. Relaxa na bra yami, ngikuphethe. Futhi ngifuna ukuqeda nya ngale nto yokuthi baloke bekugcona bekubiza ngamagama. Yazini, asambe na bra yami. Ke pula se ke itlela ke atla fela e re tla feta re kaofela ka.